Dadewethu ngikubingelele. Ngicela ukuphendula nje dadewethu. Ngicela ukukhanyisela indlela kancane. Ukukhanyisela indlela ke ufakazi wamagwazela. Mina sengihambe umhlaba la uqala khona ngaze ngafika nalapho ugcina khona. Ngingedwa ngikhulumile imezwi leshumini. Ngaya ngabe umfundisi iminyaka u7 ngihambe ngishumayeza abantu amanga ngibatshela amanga ngeBhayibheli. Ngithi khona umuntu okuthi uJesu. Empeleni ke uJesu njengoba besitshela ngoJesu bamsuselaphi uJesu dadewethu. uJesu bamsusela lapha kulesi stage lesi. Lesi stage ungabuya naso kuphi eEgypt njengoba usibona nje. Ngabuya nase Egypt lesi stage lesi. Mina ngazi yonke into ke ngomlando. Umlando wethu bathatha ini kahle kahle bathatha la. Baqamba amanga bathi khona uJesu bebesusa kuphi kulomlando lo wase-Egypt. Bafika belungu babulala abantu eEgypt, babeqeda ukubulala abantu base beshintsha umlando. Mina ke lokhu nje ukubona kula endlini iPapyrus le iyona original ihistory yethu labantu abamnyama. Lokhu ke angizwa bethi ngibuya khona nginomlando ophelele. Uma ufuna ukunderstand more ngakucela nje ukuthi ungene epage lami ufunde more about la engichaza khona ngichazela abantu malana noNkulunkulu. Ngoba indaba kaNkulunkulu kwayona into engekho. Thina singabantu abamnyama sikhonza uSomandla, uSodumo, umveli Nqangi, uNomkhubulwane, uNomoyi. Indaba yegamlisa kaNkulunkulu nabo lafika nabelungu bezama ukuzodidisa thina abantu abamnyama. Isonto liyini empeleni? Isonto empeleni yibank. Angithi wazi ukuthi umuntu uyasebenza ubhenka imali mangabe usugula uyikhipha imali yesibhekele. Esonto kodwa uyabhenka ke imali ikhishwa umfundisi kuphela. Wena kahle kahle uthenjiswe ukuthini ufuna ube phuwa emhlabeni uzoba rich ezulwini. Into enjengana leyo into engekho. Lento into yafika nabelungu befika bezogqila zokhokho bethu bebenza ama slaves. Kunamavesi amaningi eBhayibhelini aphikisanayo namavesi amaningi futhi akutshela ukuthi umuntu omnyama wayefika kuba islave umlungu ufike uzoba yini umaster. Indlela esangeniswa ngale eBhayibhelini ukuze understand more njengamanje njengoba ngichaza okuningi. Ngizokucela nje ukuthi unike isikhathi ungene lapha epage lami ukuthi ukufunda kancane nje uzokwazi ukuthi uunderstand ukuthi kahle kahle iBhayibheli lasuke laphi. Thina singabantu abamnyama sinendlela yethu esiphila ngayo. Uma umZulu okokuqala uyazi ukuthi inkosi uShaka ayazani noR. uR kwaZulu akekho. Shokuthi noAbraham, noZakaria, noJeremiah emlandweni wethu awukho. Thina singamaZulu singabantu. Thina sikhonza uNomkhubulwane. Inkosi uShaka ayazana nayo yonke lengane yona nisichazela yona. So singabantu asibiyeleni endleleni yethu. Thina sikhonza uNomkhubulwane, sikhonza uSomandla, sikhonza umveli Nqangi, sikhonza uSodumo futhi thina asiyenzi yonke lemsangano yamasonto sithi asonto asenzani. Cha, siyacela kumdali, masicela kwenzeke emva kwesikhathi siphinde sibonge. Siphila kanjalo. Asibiyeleni endleleni yethu thina njenganabantu sizazi izimpawu zethu yizo zona lezi zakwantu. Uma uzongena epage lami uzofunda uunderstand kabanzana ngalezi zinto engichazayo ngoba ngeke ngisaqala phansi ngichaze kabanzi okuningi kodwa nje ngikuphi highlights ukuthi uma ufuna uunderstand amaqiniso ngiyacela njalo ungene lapha epage lami ufunde kabanzi ngomlando wethu singabantu njengoba ngisho ukuthi mina ngumuntu okhuluma ilimi edlule 10 ngingedwa ngikwazi ukubhala ngisho nendlela ebizwa ukuthi iAmerican Giz efana nesiChina indlela yokubhala yokhokho yasemandulo abelungu abangakaze bayithathe eyasala kuphi phezulu eEgypt nase-Ethiopia. Ngibuya khona ke mina ngikwazi ukuyifunda nokuinterpret so ngiphethe amaqiniso. Ngiyacela ke dadewethu ukuze nawe ukhanyiseleke ube isibandla ukhona ukwazi ukukhanyisela nabanye abantu. Akwande nkosazana.